bafethu masinibingelele sinamukele kuyona i-YouTube channel yethu nohlonza khule isi-update TV bafethu. Mangabe uqala kuba khona la ekhaya nje sicela ukuthi ulicindezeleke ibutton leli elibomvu elibhalwe subscribe, uphinde upress nayo ke-bell uzothola ama-notifications noma ngabe nini uma ngi-upload i-video bafethu. Ngaphandle ngokwenu angiyilutho kakhulu, nami ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi ngibe i-channel endlondlobele bafethu, kodwa ke maningekho nina ngeke ngifike lapho. Ngiyacela kakhulu ukuthi ningeseke mangabe ungasubscribe la ekhaya, sicela ulicindezeleke ibutton lelo elibhalwe usubscribe bafethu. Ngaphandle uchitha isikhathi senu ngivele ngene nje shi udabeni namhlanje ke bafethu olingemnandi neze lapho nginethulela khona ukuthi i-actor yalaphana kwimbewu edlala i-character kaNelash bafethu idlulile emhlabeni ke bafethu ngokukhulu nje ukuzuma ke bafethu ke bayakhala bomndeni kanye nebebesebenza naye ke bafethu ngalesi simo esimangazayo. Le actor indlule emhlabeni nje beseneminyaka ewu-25 nje qha bafethu, kuyiminyaka esemncane kakhulu njengoba bebonakala ikusasa lakhe liqhakazile ikakhulukazi endimeni yezokulingisa ke bafethu nje. So si-update TV sithi nje umoya wakhe mawulale ngokuthula bafethu, may his soul rest in peace. Nami ngeke ngidle isikhathi senu bafethu, ngizokwehla nje ngobonda nje ngesicaphucaphu ngithi nina cela ningeseke ni-subscribe khona la ekhaya, mina sengihema.